Our lives intersect in a vast network which connects us all. In sex, there are no strangers. Onke amadoda endikhe ndalala nawo ndingawabala kwisandla esiyi-one. It's not only about who you have slept with. Do you know who your previous lovers have slept with? Hi, let me introduce myself. My name is Vukuvuku. I represent the kingdom of the heavens. We've known Vugani for like 2 years, and he's never even been with the same girl for 2 weeks. Ndawo zamajola ngingeni. Awu, mara khona ukulala nami ne? Ungafuni mina. Ubuhle bale ntombazane habe aze yayinhle intombi yomuntu kodwa ngizoze ngibe nini nesibindi sokukhuluma ngikwazi ukwenza intombi ibe ngumfazi wami ubuhle obunjena angase kubone kulo mhlaba. Never thought I'd meet a girl like this. Muhle ngathi ugeza ngobisi. Never thought I'd make a girl my missus. Never thought I'd meet a girl like this. Oze duze. Futhi ayikho vele into engiyihlalele la. Angihlanganise nje imali yetekisi, sengihembe. Awucabange nje mntakama uma sesiye eGoli. Endaweni nje yeGoli. Uzibani neGoli wena. Hayibo, uma uzothini? Futhi angifuni leyo ntetana nawe lapha. Vele ngathi khona into ekuhlalisile. Ih, phatha lo muntu wakho. Uhle, uhle, hawu bohle wami bo. He, madoda. Ngani ukuthi usizwe kanjani? Yini? Hayi, bengifuna ukusondeza inkomo eduze. Yeah. Zisuke. Vimba! Hey, bafo. Hawu hey. Hey, Marantlek bafo. Hey, unjani boss? Hey madoda. Yakhula insizwa yakithi. Hey. Ukuzama wempilo. Hey, angidrayivanga mfethu, angidrayivanga ngehla namhlanje mfethu, sengize ngayipaka imoto lapha ekhaya. Hayi bo, kahle bafo. Usuhamba ngemoto? Hey bafo, hayi, ukuzama nje. Isikorokorwana nje, imbongolo mfethu, engilande eGoli. Hawu, ngiyakuhalalisela bafo. Bafo. Oh. Hayi, ukhululeka nje bafo, into zakhona uyazi nawe. Hey man, awungithathe ungibonise le moto yakho. Asasobona imoto bafo. Hey, bazodlala. Eish. Hayi, ngiyamthanda bafo. Hayi, ngimthanda impela ubaba uthi izinto mayihambe kahle ngendlela engifisa ngayo uzonginika inkomo zibe ntathu ngiyithumele kubo. Hayi, ngiyamthanda bafo. Mangeke ngambona nje. Ngivele ngithole injabulo ngaphakathi bafo, eyinhle le ntombazane bafo. Imilenze yayo mayike yahleka nje. Ha, uhlale esenhlizweni yami bafo. Ngithanda impela. Unesiqiniseko esingakanani wembhemu ukuthi umthanda ngenhliziyo kuphela umthandi kwezi? Bafo, uzongakhulumi kanjalo ngaye. Angiyithandi lento yenzayo. Ngisho ukuthi phela nginemibuzo yokuthi unjani lo sisibuhle yena embhedeni ngempi yasebusuku bafo. Bafo, ngicela ungaphindi into eyodwa. Angiyithandi le ndlela okhuluma ngayo. Ongixoxele. Wathini kuyena nje? Uzoka nomshela. Ngithi lento engizama ukukuchazela yona bafo, angazi kuvele kwenzeke njani, kuvele kuqine ulimi, ngivele ngitatazele, ngivele ngijuluke ngibe manzi ngingazi ukuthi ngizothini. Vele nje kungaphumi imazwi nje, lutho. Vele kuphele wonke amazwi. Buhle! Sisibuhle! Lo bhuti uthi uyakuthanda lo. Hayi bo, kahle wena. Hayi hayi, ayikho leyo nto, angikuthandi. Futhi ungayenzi lento oyenzayo man. Hawu bengafuni ukwenza kanjena, nginey'nhlelo zami ebengizozenza mina. Angalobu dlapha lobu. Shuthi bekuney'nhlelo bafo, awukuze nazo-ke sisizwe. Bafo bengizomdwebela umugqa endaweni ekahle sime sobabili kuphela. Ngimtshele ukuthi akeqe eze ngapha komugqa maye kwenzile lokhu sengowami. Lo layini ngisho udweba, kuzomele usebenzise amazwi ukuze eze nganenebe ngowakho angithi. Bafo ngiyabona ukuthi le ndaba ikunika inkinga. Ngizokuzama-ke mfuthu, ngizokusiza kulolu daba. Yabona bafo, is now or never mfana. Masuye lapha. Yini angayisho nje ungayazi? Uzovela aphikise yonke into engishoyo. Hayi bafo, hamba lapho ufike usho yonke lento engikutshele yona bafo. Uzobe wakho uzobedlala. Ngiyakutshela. Usho kanje ukuthi ngingayenza yonke lento ngaphandle kwesigingi sami? Ya, mara inhleke. Hayi ke. Asizame. Hey. Kunjani? Ngiyaphila. Hey, uyazi nokubuka nje isinqe sakho hayi. Sesiyangimenerate ngempela. Uhlanya wena. Awu, angani. Hey. Hey. Yazi bafo. Akayingeni nje indaba yami, uyanginyanya nje straight. Ah, khululeka uzomthola lo muntu wa. Into ongayitholi kahle wena ukuthi hayi ngoba ngifuna ukumthola. Ngifuna sithandane nje kahle. Kahle kahle bafo uyalazi uthando noma awulazi. Hayi Muzi, ungenzi sengathi wena wedwa umuntu owabe sothandweni. Hambe umtshela ke lo muntu ulindeni, uvinje ubani. Yeke lokuphamela mina la ngwakini. Ngithi kade ngikuchazela ngikutshela ukuthi ngivele ngishawa uvalo. Bese ngitatazela kakhulu. Kodwa manje ngasanginike ithutshanya nje lincane nje lokuthi ngimculele ingoma. Ha! Ngacula ngiphumele ngale ehambe nami. Hayi bafo, akufunakala amaculo la, akufunakala isiginci bafo. Fanele ukutshela umuntu nje kuphela. Ngomtshela kanjani ke bafo, ngiqale phi ngithini nje? Ngiqale ngakuphi? Hayi khululeka wena bafo. Ngizokhulumela naye mina lo muntu akangithusi phela. Uzokhuluma uthini ngoba ke alikho ngisho nelilodwa iqhinga lakhe lake lasebenza ngelinye ilanga. Ngizomane ngimculele yodwa iy'ngoma zakho ukuthi kubuhlungu ukuthanda umuntu, ngifuna ukuhlala nawe. Yayibona leyo ngoma leyo ngithi mengiyishaya mfana ngiyilahla ngimtshela ukuthi ibhalwe wena. Bese senze njani-ke uma esefuna wena? Esekhohlwa yimi. Hhayi akasiyi-type yami. Yena hayi cha. Asiyi-type yami nenye i-type mina mfana. Yabo, and ngiyazi ukuthi muhle. Kodwa hhayi uzalo phambili angithi. Saba kaNkabinde. AbakaNkabinde kuqala angithi Nkosi. Ha kunjalo. Uzalo phambili. Kunomuntu ongiphathisa imessage ukuthi ngikutshele ukuthi hey uyishaya 10,000 ngawe. Umshadi ngidongihleze cabanga ngawe 24/7. Umuzi, ngiyazi nami ngiyayifela nje ngaye. Wena siqiniseko singako ukuthi umuzi. Kube bengithe mina umuzi uthini? Wena. Ay, akubona ukuthi ngawe wena. Ay. Awakigijeka indaba umuzi ngcono. Cha, hayi. Ngiyaxolisa uma ubeke kabi enhlizweni yakho ukuthi nje umuzi unomoya ophansi nje nihluke kakhulu. Anifani neze. Yabona kulungile. Bye. Hayi cha. Into enhle ngempela indaba yakho ukuthi uyigcine emndenini. Ibingeke vele izilungele indaba yakho nomuzi. Usaniculela nje emshadweni noVukani. Ngicela ukhululeke, ayikho into eyenzeka phakathi kwami noVukani. Kahleni bo manje ubuqhathelene emotweni yakhe. Oh mina bengiqhathe emotweni yakhe. Uyena ongicelile ukuthi uzongibuyisa la ekhaya ngase nami ngavuma ke. Uyaxaka nawe lo mndeni ngoba oyedwa uyafa isipepe. Lo munye awukwazi ukukhuluma. Ukube kumina bengizothatha lo yigagu lemlumeni. Awu ntombi awume kancane kodwa uyazi ukuthi ngiyayithandela nje ngomuzi wami. Futhi-ke lowo Muzi uyena othumela uVukani ukuthi ezongitshela ngemizwa yakhe ubaba. Ngoba kunjani wena ungamtsheli ukuthi usizwa kanjani? Habe mina ha ngihlola kaJames ehambe ukutshela namadoda ukuthi ngizizwa kanjani. Umsebenzi wakhe ukuthi azongitshela lokho. Hey, wena wagcina kudala. Kulezi insuku sesiculela amaculo othando. Webuhle. Ma, ubani lo mfokazi owehlisa lapha emotweni? Uvukani wema, umzala kaMuzi uvakashile. Yazi avuphapha. Uyakwazi kodwa ukukhuluma. Awu kodwa ma, wakusho kanje yini kodwa ningenile la ekhaya? Ubomtshela ke lo mfana wasemadolobheni ukuthi uma kunotho analo nawe akoza la kimi. Yebo. Ngiyamthanda kodwa uMuzi mina. Awungitshele kahle kahle. Unesiqiniseko ukuthi utholile ukuthi wonke amazwi awakhuluma aqhamuka kumina. Hayi bafo lo muntu akangikholwanga nje ukuthi wonke lamagama ebebhalwe uwe. Yabona ke. Asiphindele kuloko kade ngikusho mfowethu. Ngimdwebele umugqa eqe eze ngakumina. Maye kwenzile lokho ungowami. Hayi bafo hayi cha. Ungayi lapho. Isigodi sonke la siyazi ukuthi ugazi lami. Monze njalo uyobuhlazile la ekhaya. Angazi ufuna ngenze njani angazi phela ngoba ayikho enye into engiyaziyo ngithi. Ngibona ukuthi mina ubhale incwadi ngizoyihambisa ngokwami msalofu. Hayi. Wena ngathi uqinisile. Komele ngidla amathambo engqondo. Bafa. Uyaphi pho? Uyolanda ipeni nephepha. Ngizoyibhala incwadi. Wena uzoyithumela. Ubekwa yini la? Ngize kuwena. Webuhle. Ma, ubalo wemfana. Ubani? Wakwabani? Ufuna bani? Hayi nguvukane mina ma. NgwakaNkabindi sibongo. Ngizala umfungelo ngale ngaphesheya komfula esigodini saButhelezi. Oh, ngiyabaza abazali bakho. Webuhle, ungcono lo uyakwazi nokukhuluma. Kodwa ke mfana wami la ubekwa yini? Bengizolanda uBuhle uthe ucela ngimuphe lift me edolobheni. Ufuna ukuyocosha cosha. Oh, ukuyolanda indwangu zami lezi zokuthunga. Yebo. Buhle, ungabe usamlibazisa hayi. Phuthumani kusakhanya nje khona nizosheshe nibuye. Yebo ma. Awungitshela. Uma uMuzi engithanda kangaka, yingani pho engayizeli yena ngokwakhe ezokhuluma nami ehlala ethumela wena? Hey, uyazi uMuzi mase kufika ekutheni fanele akhipha amagama uthwala kanzima. Kodwa wamtshela ukuthi khona inhlansi nje enhlizweni yami. Buhle. UMuzi angeke akwazi ukukushada. Hawu, ngoba phela ngeza kumina ezongicela ngibe ingoduso yakhe. Ngizovuma. Inkinga zakhe. Ziphi zona inkinga? Abazali bakhe bamtholela umakoti esigodini samaqadi. Kanti mekhona umuntu azomshada kuzobe leyo ndodakazi. Wena into azakwenzela yona ukuculela nje kuphela. Unjani dadewethu? Ubuhle akekho yazi. Uhambile uyolanda indwangu zama edrobheni. Uhambe noVukani? Awusho kukhona kushilo mayelana nencwadi ngeke ngathumela uVukani nje ensukwini edlulile. Hayi lutho yazi akazasho lutho ngencwadi. Hawu. Suka kodwa wena Muzi ngempela wabanjani? Ubuhle kumele ezwe ngawo ukuthi usizwa kanjani. Okay, lalela. So lapha edamini yezwa. Wena into ekumele uyenze ukuthi mayesefika umcele ukuze nikwazi ukuthola ithuba lokukhuluma. Hey shebab. Kunjani? Uthini wempema? Eshe. Sasabona. Yebo, sawona. Njani njani? Besikade sixoxa no dadewenu. Namhlanje edamini ebusuku sonke sobe sikhona nje. Ufuna sedamini? Ikona okufunayo lokho? Ngoba sobe sikhona yeso. Oh, kulungileke. So sofika ngemoto kamfowethu. Ya, sohamba ngemoto, sohamba ngemoto. Yeah, so sheshe sifike. So shum shum. Sixoxe bafo. Manje ngiyabona ukuthi umhlambi wakho wenkomo uyinika amagama. Imuphi uCijimpi? Oh, uCijimpi inkunzi le ndala. Ey uyathanda ukususa impi. Kodwa uJamludi lo umthwalisa kanzima ngaso sonke isikhathi. UJamlude uyaphazama yini uma ezama ukushintsha ingqondo kababa wakhe? Kufanele ukuthi elalele yonke into ubaba wakhe ayishoyo, ngisho engavumelani nayo. Ah, phela ngiyacabanga ukuthi uCijimpi wazi kangcono ngoba uyena oyise. Yena ukazama ukuthi amnakekele uJamludi. Ngakho-ke kungayinto enhle ukuthi ahloniphe, alalele okushiwo abadala. Uyasazi nawe isiZulu-ke indlela ebuzwa kwabaphambili. Oh. Lalela-ke. Ngifuna ukusuka la. Ngifuna ukuya eGoli nami. Ngiyacabanga kodwa ukuthi iTheku lingalunga. Yini ongangenzela yona? Yabona umbuzo ngabe ubuzwe yimina. Yeah. Ukuthi wena ungangenzelani? Manje uzoshada nini? If umshado mina angazi. Usho ukuthini ukuthi awazi? Ngathi unesikhathi esingaso ukucabanga. Uqonda ukuthini? Khuluma ngale ngoduso abazali bakho abakuthembise yona. Ngoduso? Yazi bakufonela ukuthi ungitshele. Buhle angazi ukhuluma ngani, angazi ngoduso, angazi ntombazane. Muzi, asikho isidingo ukuthi ungiqambele amanga. Ngiqamba amanga ngani? Uhle ngakubhalela incwadi ekhuluma ngayo yonke into engizwa ngaphakathi. Ngopha lonke igazi lenhliziyo yami lalilapha encwadini. Manje ungitshela ngengoduso engazazi? Hayibo. Yazi Muzi, awukhulumi nami iminyaka, uyisimungulu. Kodwa uyinikeza imvume ukuthi uzongithethisa ngekhaya. Buhle. Umuzi bechaza ukuthini uma ethi ungibhalela incwadi? Oh, indaba yencwadi yazi bese ngikhohliwe. Hey, angazi. Mhlawumbe lezi ingoma zakhe. Amaculo nje kuphela. Yazi ngiyafisa sengathi umuzi angakhuluma nami. Hayi Buhle, umuzi akukhathalele. Anendaba nanokuthi ufika kanjani la ekhaya. Anendaba nalutho nje umuntu okhathalele mina. Buhle, ungasunginike ithuba ngeke. Hawu, chaza ukuthini mina ukuthi ngineze ithuba? Oh, relax Buhle, hawu. Hamba uphumuphe, hamba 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 uphumuphele, uphumuphele, hamba uphumuphele, uphumuphe, hamba uphumuphele, uphumuphele, hamba uphumuphele. Anginako okuningi, kodwa enginako kuzoba ngokwakho konke. Ungakaphenduli, ngifuna wazi ukuthi ngihlale nginawe ngaso sonke isikhathi. Uma ngivala amehlo, ngibona wena, wena kuphela futhi. Ikusasa lami ngilibona liqhakazile uma ngicabanga ngami nawe. Uma ngivala amehlo ami, ngibona ikusasa elihle kakhulu. Ukumamatheka kwakho kungenza ngimamatheke nami. Uyiko konke okuhle emhlabeni. Engizama ukusho ukuthi Buhle, ngicela ube isithandwa sami. Uma wakho bekhathazekile ngawe. Hayi wena bafa. Sungakhathala kakhulu izolo ebusuku. Ngase ngibona ukuthi ngcono ngilala emotweni. Bafo, ngoba nginyuka nje ngiye eThekwini. Ngicela ukuthi uma unesikhathi ukungivakashele sincebeleke nese-stadium sobuka nebhola. Hayi khululeka ngami mfowethu. Konke engikudingayo kula. Konke. Ngisathanda ukuba ingoduso yakho. Uma kusabekekile enhliziyweni yakho. Engikucelayo nje Muzi ukuthi usisholo wena, yizwa amazwi akho. Ngizovuma. Uma ke lokho kungenzeki, isemhlabeni ngokuqhubeka nempilo. Buhle! Ntombi yakashange. Dumakude. Mabele made. Wena wancelisa ingane ngale komfula. Namathanga abushelele zangenangqwa imali. Uyabona make weqa lo layini. Mako weqa weza ngala. Konke kwakashanga kwaziyo osala ngemuva. Ungena la kwaNkabinde. Konke kwaziyo, konke oyikona osala ngemuva uza ngala. Amatoma kumina. Thatha isikhathi sakho ukucabanga intombazane. Mako weqa nomuqa konke kushintshile. Ngiyakukhuza njalo ungaveli weqe nje ngoba naku ubona ukuthi iyona into ekufuneka uyenze njengamanje uyicabangisise lento oyenzayo intombazane. Ubuhle bale ntombazane habe aze ayinhle intombi kodwa ngizoze ngibe nini nesibindi sokukhuluma ngikwazi ukwenza intombi ibe ngumfazi wami. Ubuhle obunjena angase kubone kulo mhlaba. Never thought I'd meet a girl like this. Never thought I'd make a girl my missus. Never thought I'd meet a girl like this. Oh, ah, ubuhle bale ntombazane habe. Catch Intersections on your favorite radio station.